Angibingelele sonke isizwe Samazulu nabo bonke ababukeli bale channel iBeniko MTV. Namhlanje sizobheka Undunankulu wesizwe sonke Samazulu, Umntwana Ushenge, obhekelele nezindaba zonke zaseNdlunkulu ebukhosini bakaZulu. Uzoke sethuleleke njengokosiko lwamaZulu zonke izindlela ezizokwenzeka njengoba sazi ukuthi ke uzoba nomcimbi ozokwenzeka ebukhosini bakwaZulu. Njengokunazi ke ukuthi umntwana Ushenge uye obhekelele zonke izinto ezenzeka eNdlunkulu kwaZulu. Uzoke asichazele ke namhlanje kule channel konke okuzokwenzeka kwaNdlunkulu yakwaZulu. Egameni lesilo samaZulu, inkosi yohlanga umsizulu Kazulu kanye nomhlangano wabantwana obulaphana ondini ngolwesihlanu 29 July 2022. Ngifisa ukumemezela ukuthi kunqunywe ukuthi isilo singeniswe esibayeni njengokwesiko lesizulu. Esibayeni sasesigodlweni sakwakhangela amankengane ngomgqibelo zingamashumi 20th August 2022. Lokhu kwenziwe nje kuphela uba kufezwe elinye nje lamasiko esizwe sikaZulu. Leli siko engalibona kanye mina siqu ngesikhathi kungeniswa ingonyama uCyprian Nyangazizwe Bhekuzulu kaSolomon kaDinzulu kwadlamahlahla kwango-1954. Isilo uBhekuzulu sahlala esihlalweni ngonyaka 1948 kade sabekwa. Kwenziwa isilo uBhekuzulu sesikade sahlala kudala esihlalweni. Njengoba nakho namanje umzukulu waso osesihlalweni usowabekwa. Njengoba unomengameli welizwe asamemezela waze wakukhipha lokho ephephabhukwini ley'memezelo zomthetho kahulumeni ebusa lelizwe ebizwa phecelezi ngokuthi i-Government Gazette. Isilo esikhathemeyo inkosi yohlanga uGudluzwe kaBhekuzulu akazange angeniswe esibayeni. Futhi akukaze kube indaba egudwini lokho ukuthi akangeniswanga ngani esibayeni nokuthi khona yini owashodayo. Ukukhishwa kwesitifiketi ngumengameli uRamaphosa yikugcwalisa nje lokho nje okushiwo ekushicileni komthetho ophaswe iPhalamende ophethe indaba zamakhosi oswela kings namakhosi amakhoyisana. Lo umcimbi ongena kwesilo esibayeni ubhekeke ukuthi uthanyelwe Undunankulu, Wesizwe namakhosi. Nokho kufanele ngigcizelele ukuthi noma nobani-ke omunye ofisa ukwethamela lo mkhosi ukhululekile ukwenza lokho nxa efisa ukuya. Kuzomenyezelwa kulezi insuku ey'sele ukuthi lo msebenzi uyoqhutshwa kanjani ukuze kuqinisekiswe ukuthi uhamba kahle ngendlela ehlelekileyo ngenabhikibhiki nengenangxoviya. Okwamanje isimemezelo yilesi esengisishilo ukuthi isilo siyongena esibayeni ngomhla ka-20 August 2022. Usuku lokuza kwamengameli uzonikeza isilo isitifiketi liyomenyezelwa ngesinye isikhathi. Okwamanje akukho lusuku olukhona futhi akukho okujahiwelo ngalo. Ngoba kwakhulunywa ukuthi kuceliwe ukuthi kube khona izinto ezilungiswayo eziqondiswayo. Kwavunyelwana phakathi kwethu nengwenyama eSwatini
inkosi uMswati wesithathu kwavunyelwana futhi ngamtshena futhi nomhlonishwa uRamaphosa ukuthi wathi naye usiyozwa ngathi lezo memezelo ebengifisa ukuyikhipha ukuthi ke awuphele umbuzo ukuthi kunini mengameli uyofika nini uyolethela isitifiketi isilo sesihlaleni saso sesibekiwe siyinkosi alinile akho mdaka ojahiweyo ngalokho yabonga Nizweleke bakithi usekhulumile umntwana akaphinda angene umlomo ongathithimanga njengoba eseshilo nje silandela nje lokho akusho njengoNdunankulu wesizwe samaZulu ake sibonge ke